Lalunge fundi sogote mayenzege Intando yakho hlala njalo baba hlala baba mayenzege hlala njalo baba mayenzege hlala njalo mayenzege abangifundise hlala baba mayenzege intando hlala njalo salunge mayenzege wena namhlanje wena naphakade nakulomzuzu lishonile ilanga uNkulunkulu wethu ongcwele siphambi kobuso bakho ukuzolalela izwi lakhe eliphilayo nasebusuku ke baba siyabopha imimoya yonke esithu sathane eoperateayo against uNkulunkulu wethu ongcwele lomsebenzi phezu kweimpilo zabantu akuthi wonke umuntu afike la egula namhlanje. This is the day that the Lord has made. uNkulunkulu wethu ongcwele athi uma ibuyele emuva abuyele ngophilileyo. Sizokhuluma i-deliverance, sizokhuluma ukuphila namhlanje, sizokhuluma ukunqoba kwegazi lika Jesu, sizomemezela ukuphila okupheleleyo, ukuphila kunamandla, ukuphila okuvela ezulwini, ukuphila ongaqushanga nalutho. To each and every individual moyengcwele ofike la babona amandla ebuthakathaka, babotshona amandla spiritually, physically, ora sizomemezela amandla egama lika Jesu phezu kwempilo yabo in the name of Jesus Christ of Nazareth. Amen and amen. Oh Jesus. Singahlala phansi bazalwane egameni lika Jesu. Siyanibingelela egameni elihle lenkosi yethu Jesu. Amen. Noma sivuma kancane kodwa ke ngiyanibingelela egameni lika Jesu. Uma khona bangakavumi siyanibingelela egameni lika Jesu. Ake sithathele lithuba elisemqoka kangaka sibingelele uMama uBishop uJobe egameni lika Jesu. Siyakubingelela Mama Bishop, siyambonga uNkulunkulu ngokukusebenzisa nakuyo le ndawo ukuba sizokhosela ngaphansi kogcobo lwakho nakuyo le ndawo esikuyona. Sibingelele ke abefundisi bonke izinciko zikaNkulunkulu esikhona la ngemumva egameni lika Jesu. Sibingelele i-team yonke ye-God's Army. Ngicela siyiqhwebele izandla egameni lika Jesu. Asibingelele amadoda kaNkulunkulu nezethenjwa zonke zikaNkulunkulu esikhona ukuzo supporta nalomsebenzi ukuzoba ingxenye yawo. Thank you so much for your coming egameni lika Jesu. Sibingelele abobaba nabomama, sibingelele intombi nezinsizwa, sibingelele abancane nabakhulu kwelihle igama lomfeli wethu. Awu amen.
Sibingelela ke egameni lenkosi nalabo abazizwa bengabalulwanga ekubingelelweni nabo siyababingelela ingoba nje mhlasimbe umuntu engababonanga kodwa ke sibingelela wonke umuntu izitha zikaSathane egameni lika Jesu esikhona phakathi kwalendawo. Uqhweba umakhelwane wakho umtshela ukuthi makhelwane namuhla kunamuhla. Noma ngabe uhlele eduze kwe devil worship elingafuna ukukhuluma kodwa ke mtshela ukuthi namuhla kunamuhla. Ake nithi amen. Ngeke akwenze lutho uphinde umthithi uthi makhelwane ngiserious ngalento engishoyo ngikhuluma nawe namuhla kunamuhla. Amen. No, yazi iserious ngempela le ndaba ayidingi nokuthi uzuhleke eduze kwalomuntu. Mtshela ukuthi makhelwane ngiserious namuhla kunamuhla makhelwane. Ayibonge inkosi. Bese ke ungisiza ngento eyodwa ufasa ibhande lakho wenze sure ukuthi uright la uhlezi khona ngoba le flight isizosuka emva kwemzuzu engemngaki. Praise the Lord. Siyabonga kakhulu mamjobe sibe nesikhathi esihle siphinde sibonge ukuthi nakusasa sizoba na ibonus yokubonana njengoba umamjobe eshilo sizobe sikhona. Lalela ke kusasa ngoba sekuyibonus sizobe sesikhipha amangwevu okugcina ukubiyela emumva ngalenza iphutha lokuthi ungabibikho nalabo abangekho ubuye nabo bonke mangenzeka engathi ungababeletha ababelethekayo ufike nabo ebukhoneni bukaNkulunkulu. Ake lithi amen ibandla. Ake lithi amen ibandla. Namhlanje zihlobo zokumkhonza uNkulunkulu. Namhlanje uthi uElijah kuElisha ngigade namhlanje. Aningizwanga abazalwane. uElisha uhamba noElijah. uElisha useva uElijah kodwa i-message kaElijah kuElisha namhlanje ithi ndoda ngihlale ngihamba nawe kodwa namhlanje ngigade ngoba ngase kwenzeke ngisuke phakathi kwakho. Mangisuka phakathi kwakho ngingasuki wena ungasele nalutho. Kodwa bakhona abantu kule ndawo. Uthi ke gada uElisha wahamba noElijah egadile yokuthi le ndoda makwenzeka isuswa phambi kwami ingasuswa mina ngingazange ngibambe lutho. Amen bazalwane. So ke ngike ngasho ke nawe ngifuna ukwenzela ifavor uma ngithi ngigade ngifuna ukwenzela ifavor namhlanje because I can feel this thing namhlanje egameni kaJesu. Ngithela abaqala ukufika namhlanje ngathi ma ngishumayela umthetho wakhona ngiyaphambana la kancane ekhanda manje ke ayikho into emnandi njengokushumayela kubantu nabasebephambene. Amen bazalwane. Mase ngifikele ukuphambana nokusangana angibe ngisakwazi ukuma kule ndawo engimi kuyona egameni kaJesu. Na into engifuna ukuyisho ke kuwena eyokuthi uma kwenzeka sekuqubuka lezo zinto ngigade mase ngasekho la. Ungalindi leli thuba lokuthi bonke abafuna ukuthandazelwa beze. Awungizwa. Kodwa wena ngigade ngoba uma sengila phansi kahle kahle lezi insuku ezu3 bengikade ngiyibamba nje lento namhlanje umoya ingcwele uthi angiyidedele ngigade. So when God esekhuluma nempilo yakho noma ngabe ukuphi phezulu phansi ulapha eceleni uma sekumoshakele yenza sure ukuthi uyedlula eduze ulanda into yakho. Ningizwe kahle bazalwane. No, we'll open that opportunity mhlasimbe ekugcineni kodwa
wena ungalindi isikhathi sekuzanyazanyisa ichibi, ungalindi kuze kube khona abamemezaka ukuthi waseliyazamazama. By the time ulizwe ukuthi liyazamazama, suka la ukhona ngamandla, ngoba i-healing yakho namandla akho azobe ngaleso sikhathi. Ngigade. Ningizwile makhona? So ke ngikunikeza ke le opportunity yokuthi ungabi nayo inkinga yokuthi mase kuzamazama ichibi uze ukuthi uNkulunkulu khona into ayishoyo kuwena, then you simple run straight. Ngizobe ngiwavula onke amehlo, nginamehlo amaningi ke namhlanje, ngizobe ngidlula nje eduze kwakho uNkulunkulu ikhonda azoyenza kuwena namhlanje. Wena ngigade bese umlalela ukuthi uthini egameni kaJesu. Awake nithi amen. Ake senze njalo, sizoqala ngama starters bese singena kwi main menu bese siyovala nge dessert egameni kaJesu. Awumtshele makhelwane ukuthi ama starters are ready nasebusuku namhlanje. Hallelujah! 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 Somebody shout hallelujah! Somebody shout glory! Somebody shout power! Somebody shout power! Somebody shout hallelujah! Hallelujah! Yeah, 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 yeah. Praise the Lord! Jesus! Yeah. Ngiyamuzwa khona namhlanje. Ngiyamuzwa khona namhlanje. Awutshela uSathane uthi namuhla kunamuhla. Hayi noma ngabe khona ama devil worshippers namhlanje anenkinga, namuhla kunamuhla. Noma khona igijimi, namuhla kunamuhla. Noma khona ithunywa, namuhla kunamuhla. Noma khona izinto ezithunyiwe ukuzoletha idisorder, but namuhla kunamuhla. Yabo! Jesus! Manina asiqale la. Asiqale la. Ay. Yabona leya namhlanje inzima kakhulu. Kodwa sivele siyifunde encwadini yamakhosi okuqala verse number chapter number 3 verse number 16. First Kings chapter number 3 verse number 16. Amakhosi okuqala isahluko sesithathu sifunda indima yeshumi nesithupha sigcine evesini lakhona lokugcina. Oh, thank you, Jesus. Makhosi okuqala chapter 3 verse 16. Verse 16. Khona kwafika enkosini abesifazane ababili abayizifebe bema phambi kwayo. Verse 17. Omunye wesifazane wathi, Nkosi, mina nalo wesifazane sihlala ndlini enye. Ngabeletha nginaye endlini. Verse 18. Kwathi ngosuku lwesithathu sengibelethile lo wesifazane wabeletha naye. Sasindawonye. Kwakungekho mfokazi nathi endlini. Kuyithina sobabili kuphela. Verse 19. Umfana walo wesifazane wafa ebusuku ngokuba walala phezu kwakhe. Verse 20. Wavuka phakathi kwamabili, wathatha umfana wami eceleni kwami, incekukazi yakho ilele ubuthongo, wambeka esifubeni sakhe, wabeka umfana wakhe ofileyo esifubeni sami. Verse 21. Lapho sengivuka ekuseni ukuba ngimncelise umfana wami, bheka wayesefile, kepha sengimbhekisisa ekuseni, bheka ungesiye umfana wami engimzeleyo. Verse 22. Wayesethi omunye wesifazane, cha, ophilayo ungumfana wami,
ofileyo ungumfana wakho. Kepha yena wathi, qhabo, ofileyo ungumfana wakho, ophilayo ngumfana wami. Bakhuluma kanjalo phambi kwenkosi. Verse 23. Yayisithi inkosi, omunye uthi, ngowami lo mfana ophilayo, ngumfana wakho ofileyo. Omunye uthi, cha, ngumfana wakho ofileyo, ngumfana wami ophilayo. Verse 24. Yathi inkosi, ngiletheleni inkemba. Baletha inkemba enkosini. Verse 25. Yathi ke inkosi, mdabuleni kabili umntwana ophilayo, ninike omunye ingxenye nomunye ingxenye. Verse 26. Wayesekhuluma enkosini owesifazane ongowakhe umntwana ophilayo, ngokuba izibilini zakhe zavutha ngomntwanakhe. Wathi, enkosi, nike yena umntwana ophilayo, ungambulali nakanye. Kepha omunye wathi, makangabi ngowami na, ngowakho, mdabuleni. Verse 27. Yayisithatha inkosi yathi, nikeni lowo umntwana ophilayo, ningamdabuli nakanye, nguye ongunina. Verse 28. U-Israyeli wonke wezwa leso sahlulelo esenziwe inkosi. Bayasaba inkosi ngokuba babona ukuthi ukuhlakanipha kukaNkulunkulu kwakukuyo ekwahluleleni kwayo. Baba, izwi lakho khuluma ngalo nasebusuku, siyalazi lijwayele kodwa mbula okusha ngalo egameni lenkosi. Amen. Ngivumeleni makholwa namhlanje ngifuna ukuzokhuluma nani ngendaba ethi the dead boy is not mine. Indaba yami nje yonke into engizobe ngizoyikhuluma la namhlanje izothi the dead boy is not mine. Awutshela umakhelwane uthi the dead boy is not mine. Awuphinde ngathi akakuzwanga umakhelwane uthi lo mfana ofileyo akusiyena wami. Ngamanye amagama noma sebenginikezile yena kodwa I refuse ukubamba umfana ofile ngoba owami umfana uyaphila. Ngicela nje uyibambe lapho sizobe sihlafuna nje leyo nto yokuthi lo file akusiyena wami. Ake sibuye siqale ngama status ngoba kuseyiphunga leli esikhuluma ngalo khona maduze kuzovuthwa ngale kitchen. Ngike mama uJobe mangiza ngizozana ngaya kumthungi eyongithungela lesudu engigqokile ukuba ngithungele bese ngimtshela ngithi ngimenyiwe ngifuna isudu. Athi umthungi wami, Bishop, wena vele uyicustomer lami manje njenge customer lami angeke ngikucharge kodwa into ozongenzela yona hamba yesitolo seyindwangu ufike uthenga indwangu ubuye nayo ngizokuthungela. Ngawezwa lamagama emnandi kakhulu ukuthi umthungi wami waziwa ngenzela into elula kakhulu. Ngahamba ngaye esitolo seyindwangu wangitshela ukuthi kufuna kamamitha amangaki. Mangifika lapha esitolo seyindwangu ngibona indwangu engiyithandayo ngibuza ukuthi le ndwangu imitha lakhona limalini. Bangitshele ukuthi imitha lalendwangu lo 160 rands. So bese ngimtshela ukuthi ngifuna amamitha awu4 ukuze kuphume isudu yami. Okusho ukuthi ke ungahlanganisa ke umuntu we-mathematics ukuthi 4 times 160 kwenza malini. Ngibuye ke nalendwangu yami igoqwe kahle ngiza nayo kumthungi
lesuti yami ngiqala ukuyigqoka la kodwa the first time ngigqokile ngathi uma ngiqhamuka bayincoma abantu bathi bishop wazwagqoka kahle. But njengoba bencoma lesuthu bethi ngigqoke kahle kodwa lesuthu ingakutshela ukuthi before ibe yisuthu ayikazi ibe yisuthu ikiyaqala yaba yindwangu esitolo sendwangu. Amanye amagama mangifika lapha ipain yokuqala eziwa yilendwangu ezoba yisuthu ipain yokusuka kwi-comfort zone iye la engazikhona. Hayi mina ngiyazi ukuthi anikakangizwa nina kodwa nizongizwa maduzanje. So mangibuya nalesuthi yami nalendwangu akuyona isuthi indwangu le ngibuya nayo ngiza nayo kumthungi. Mangifika kumthungi umthungi afike ayibambe indwangu ayiqaqe ayivule athi mayivula athi impela amamithe bengiwafuna ebesethi hlala phansi. Mangihlala phansi umthungi ashone endaweni asebenzela kuyona athatha isikelo sakhe esibukhali athi mayithatha isikelo aqala isika indwangu yami inhliziyo yami iqala iguquka ibe lo muntu usile kahle ekhanda ngikhipha imali enzima kabo 160 abawu4 ngithenga lendwangu kodwa yena useyigibela njengesikelo. Maye igibela ngesikelo ngicikeke lo muntu wenzani uyayazi futhi indlela asika ngayo akanakile uyayihlekela nje ngapha eceleni uyaqhubeka nendwangu uyayisika. Hayi mthungi uyisikelani lendwangu? Bishop uthe ufuna isuthu ngathi mina yebo wathi akulona iBhayibheli leli akulona isonto leli ngiyeke ngenza umsebenzi wami ngenza lento othe uyayifuna wayisika kambi kangaka na thula bishop mina ngizokwenza lento othi angiyenzi. Manje lendwangu izokwenza isuthu kodwa ukuze ibe isuthu kukhona la iqala idlula khona. Ipain yokuqala edlula kuyo idlula kwipain yokushuswa phakathi kwezinye indwangu. Oh my God, uNkulunkulu ezokusebenzisa ukakhiphe phakathi kwabantu abajwayele akuyisela ungasikhona. uJehova efuna wena ukakhiphe njengo-Abraham athi Abrahama phuma ezweni lakini naseyihlotsheni zakho. uJehova ukhipha indwangu ikhona into afuna ukuyenza ngale ndwangu ayisuse esitolo seyindwangu. mayeyikhipha umthungi ngifika kuyena avela athatha isikelo bakithi ayidwesheze indwangu yami. Ngizwe indwangu ikhala ithi hle kodwa lo muntu eyazi waziwadlala ngemali yami. Listen, ngicela ubambe la. Kodwa umthungi into engicaka ngayo uma esika lendwangu isikelo siyagijima kodwa ngesinye isandla uyibambile. Oh mashata ayisikwi ngeke esandleni noma isikwa ngaphi idlula esikeleni kodwa kwesinye isandla ibanjiwe. Lalela ngikhulume nawe phela ebusuku namhlanje ngithi mina khona umuntu engikhuluma naye namhlanje kunepain yesikelo sempilo adlula kuyo kodwa ngithi ungagivapi ngoba noma isikwa kodwa isesandleni sikaSomandla athi umhlabeleli esandleni ngiyaqinwa noma ungathini athi isandla sikaJehova asifinyezwanga ukuba singasindiswa noma ngapha kukhala isikelo kodwa sikhala kahle ngisesandleni. Hayi noma singangishaya kodwa ngisesandleni noma bangangahaya ningizwa noma singanginetha kodwa into engenza ngasuki ukuba sesandleni sikaSomandla athi uDavide kungcono ukuwela esandleni sikaJehova ngoba kushona kunomusho omkhulu. Hallelujah. Lalela umthungi akakwazi ukusika intaze emoyeni ukuze ayisike kahle ngoba njengoba esika ukhipha idesign awutshela umakhelwane uthi le pen oyizwayo kuzokhishwa idesign
Amtshela ukuthi makhelwane lenhlungu onayo akuyona yokubulala kuzokhishwa idesign ikhona idesign ezokhishwa ikhona idesign ezokhishwa ikhona idesign ezokhishwa ikhona idesign ezokhishwa singafaka amakhala afanayo kodwa idesign ayifani singashumayela pulpit elilodwa kodwa idesign ayifani singahlabelela sonke kodwa idesign ayifani singahamba isonto sonke kodwa idesign ayifani. Oh Jesus. Hallelujah. Umthungi akayisiki into ingeke esandleni. Awumina kanti ngikhuluma nobani namhlanje? Ukhona ongizwayo lapha? Ukhona ongizwayo lapha? Hayi kahleni bafethu ningabiza ivakashi. Ngicela ukuba kanye nani. Ngicela ukuba kanye nani. Ngithi mina umthungi akayisiki into engeke esandleni sakhe. Come on church, talk to me and say amen. Umthungi ngikhipha imali enkulu usikelana nje ngifuna ukukhipha idesign engekho abantu abangakaze bayibone abazokubona abazothi ubani umthungi wakho ngizothi namhlanje phezu kwempilo yakho kunezinto odlula kuzo izulu likhipha idesign kukhona into ekuphisayo izulu likhipha idesign kukhona into ekwenza ubalise izulu likhipha idesign likhipha idesign. Can you give your neighbor the high five and say izulu likhipha design? No. Awathi umhlabeleli if you get tired along the way he gives me power to press on. Jesus in me is never up to this time. Mama job umizulu ufuna ukhipha idesign ehuwe wabiza ukuthi let ipheni yokuthatha ujobe kanti lizokhipha idesign yes Hallelujah. namhlanje mama ujob njengoba uphathele bait khona izinto obungayinaki kusekhona ujob omandara bashitho khore bosiyanda but izulu lalethi pains lohlukana kwezinto kanti lethi design kamama ujobe yokuthi noma efika eCape Town afika nedesign idesign entsha idesign engafani namanye ama-design. Jesus. Hallelujah. Ngenkathi bekhalisa musho kubazonda isikelo yithuluzi laba abahleba bayisikelo sizosika ukuze kuphume idesign. Ikhona le design ofanele iphumele empilweni yakho ikhona lento engekho ezoqala ngawe ukubonwa ikhona lento engazibonakala azofela ngawe ikhona lento abantu abangayazi azofela ngawe. Somebody shout amen. Jesus. Kube kufika ikhathi la khona imali ingekho kufika ikhathi la imali ingekho ephaketheni ngimusa umpostoli Paul athi ukulamba ngiyakwazi athi ukusutha ngiyakwazi athi ukuhlala kahle ngiyakwazi athi nasehlane ngiyangahlala kunezimo odlula kuzo hayi ngoba wena wonile kodwa izulu khona idesign elizoyikhipha. Mashata koro mondara bashiteke mashata koro bosianda mashata koro bosianda mashata koro bosita yashata koro bosita no shata koro yashata Jesus. Hallelujah. Oh Jesus.
umthungu wangihlupha nalento ayisikayo ngicela ubambe ngesikhathi esika ulibele xoxa nami kambe bishop uthe uhamba nini kodwa uyasika kodwa uyaxoxa lalela noma umthungu ethunga noma umthungu esika kodwa lento ayisikayo ayonakali ngoba umthungu he is in control. He is in control. I don't know what you are going through, but let me announce this tonight, this special message as a prophet of God. Oh, God is in control. Never give up now. Don't backslide now. The heaven is in control. Yes, I agree. Ngiyavumelana nawe. Uyabuza ubuhlungu besikelo, but umthungi is in control. Umthungi kunedesign ayikhiphayo. Ubani lo mthungi? Oh yes. His name is Jesus Christ. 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 Listen. Ma eqeda pain number 3. Usengama status. Ma eqeda ngithi uqedile. Nalento ayisika ngiyiboni. Akabonakala esiyoba yikho. Kodwa mayevela thina siyofana nashi. Lalela. Umayeqeda ukusika athatha isikelo sakhe asibeke eceleni. Ngimbone ibamba indwa ngathi uyayinyomfosa. Khona abantu abathi uNkulunkulu ngathi akangithanda indlela angiphethe ngayo mina. Asingangeni lapho. Ayibamba aqonde emshinini. Bengithi uqedile nje uyaphinda le ndwangu useyayibamba uyayihlanganisa. Ngithi mina lobo bulimo bani balomthungu. Lento kade eyisika yena futhi useyayibhanqanisa futhi manje ufuna kanti ubehlanganisa kanti umthungu ngesikhathi mina ngiza nesheet le ndwangu la engqondweni bese kukhona idesign yento afuna ukuyikhipha. Awulalele ngikutshela njengoba uhlezi la wona ubona ngathi into ayilungi kanti izulu liphethe idesign yalento zoba yiyo kusasa. Take this. Mayefika emshinini ayibamba indwangu. Oh my God, ayibamba indwangu ngoba noma isiyodlula emshinini ayihambeli yodwa. Umthungi is still in control. Noma sayongena emshinini but he is still in control. Uyibambe ngezandla kwakhala umshini. Nkosi yami le ndwangu ngayizwa ikhala emshinini ngeza umshini ukhala. Inayithi emva kwenayithi. Inayithi emva kwenayithi. I-pain after pain. Usizi after usizi. Inkathazo after inkathazo. Awuzukufa. Umthungu uyahlanganisa. Izinto ekade zihlukene uyahlanganisa. Okade sekuhlukene leyo pain. Lalela. Ma eqeda. Hawu. Iqala inhliziyo yami ijabula ithi hayibo sengiyayibona lento ayikhiphayo. Ngathi ibhantshi lokho. Ngathi ibhlukwe leli. Ahlanganisa indwangu zakhe ayiqede ngibona ukuthi hayi sekuyisuthi impela. Ngithi uqedile. Number 3, number 4 umthungu. Athi hayi asikakaqedi. Ngimbone ethatha iayina eyoyiplaka odongweni. Hawu le ndwangu ipheni yokuqala idlule isuswe la ihlala khona. Pain number 2 la ifika khona yafika yathola iskele. Pain number 3 yathola inayithi. Pain number 4 sekumlilo. Lalela noma ayina esinye isandla si in control. Ayi angizwakali egameni lika Jesu, angizwakali egameni lika Jesu. Noma ayina mayesika indwangu isesandleni. Uma ehlaba ngenayithi ehlanganisa kodwa isesandleni. Uma ayina isesandleni. Lalela ngutshele noma izinto zingenzeka uma usesandleni sika somandla. Uma usesandleni sika Jehova. Uma usesandleni sika nginguye owayekhona emaphakatheni. Uyena izolo uyena
namhlanje uyena naphakade ungu-alpha ungu-omega uyisiqalo uyisiphetho unginguye enginguye unguJehova Jehova Jireh unguJehova Jehova Ebenezer unguJehova Jehova Elroy unguJehova Jehova Mkadesh unguJehova. Jesus. Hallelujah. Jesus. Listen. Asivayela ama-status amosha izinto zami. Ma iseqeda ukuyi-ayini wena ukuthi uyajaha ukufuna ukuvela kanti akwaqeda ukuthunga. Uzocomplain kanti umthunga akakaqedi. Asiyeke leyo mama uJobe soyikhuluma ngelinye ilanga. But listen, ma iseqedile ukayini ebese nginika athi qala before uphumele ngaphandle ebantwini awuyifit. Before abantu bakubone qala uyifithe la siso sobabili. Ube sokhuluma nabashumayelayo besizothi ungajaha uya kuyi-public kanti ayikakakufithi. Ube sikhuluma nebandla sikhuluma nabantu abaholayo besizothi namhlanje kunemesse ebandleni likaNkulunkulu abantu okuthe indwangu isikhona baphuma bengaqedile ukuthungwa baphuma bengayiniwe baphuma bengayifithanga yafika yamosha ngaphandle. Somebody shout amen. Hallelujah. Watchwa before abantu bakubone uthi umthungi before abantu bakubone ngicela ukuthi ngibe nesiqiniseko ngoba abantu abazobona lento oyigqokile bazobuza umthungi. Inkinga uma umthungi ethunga ingalo zangalingana bazothi lo mthunga akaqualify ukuthungela abantu. So in other words uma ethi ngicela ukukubona uma inkinobho singaqondene kufanele ayilungise ngingakaphunywa. Ebesethi fit ukuze sibone ukuthi i-right uma kukhona la athi yizwe ukuthi i-right uthi hayi baba yona uyithungile kodwa manje imkhono yakhona engathi yangithight athi khumule ngizothi ukuyivula kancane. Leyo ke siyivalele so lalela bamba lapha ma seyiqedile esenelisekile ukuthi useyiqedile athi usungahamba naye. Mangikhamuka naye ngigqoke phakathi kwabantu bethi you waze wamuhle kodwa le ndwangu engiyigqokile abathi ngimuhle ngayo ingahlala phansi ibhala incwadi ithi before nithi ngimuhle ngicela ukunitshela ukuthi ngivelaphi. Sithi kancane sengizovala ngena kwi-men bani ophethe u-50 rand ohlangene ngicela ngiphe u-50 rand ohlangene. Ayibo ngiyashumayela njalo ngicela ngiphe u-50 rand ohlangene ngiyashumayela njalo ohlangene ufuna obomvu awungiphanini bazalwane 50 rand obomvu. God bless you, God bless you, God bless you, God bless you. Thatha lo yini le bazalwane okwenzani wokuthenga nayo into engifuna ukutshela yona ngivala ama-status ngiwasha izitsha. Lo 50 rand ngamagama kusho ukuthi wena unevelu yentengo yegolide elingangaleli phepha. Uma uya kwa-Shoprite ufuna izinkwa uzoyithola ngaleli phepha. Leli phepha kokwenzeka umnikazi walo alifonqoza noma ngalifonqoza kodwa ivelu yalo ayishintshi.
kwesinye isikhathi kuyenzeka ufice yabona njengoba ngigoqe kanjena le mali mangayilahla lapha phansi njengoba ngigoqe kanje wonke umuntu angayeqa ngoba imfonyozekile kunimvula bafike banyathele ngoba imfonyozekile khona abantu abangakakuboni ivalue yakho ukuthi usekuyiprocess la usathane engifonqoze khona kodwa namhlanje ngizomemezela ngithi noma ngabe ufonqozile kodwa akakwazi ukuthatha ivalue uyabona njengoba lenkonzo ila umama uJobe elanda abantu ko KZN ebalandela wena ukuthi kunabantu abafonyozwe usathane wababeka down on the dust wacabanga ukuthi uqedile njengoba sila sizolanda umfonyoziwe sizokaka sithi noma ngifonyoziwe kodwa iveli sekhona devil uyalaya lalela ungasibona sikhuluma sijuluka sibe manzi sizama ukuqaqa leli phepha Listen ngikutshela indaba leli phepha noma kade limfonyozekile wena mawungaya lapha ku ATM ufika uwithdraw ukhiphe yakhe eqondile bese sihamba sobabili siya kwa Checkers noma siya kwa Shoprite sifike sithatha izinkwa nawe uthathe ezu2 ezimhlophe nami ngithathe ezu2 ezimhlophe ngaleli phepha ekade lifonyozekile masifike esitolo ababuka umfonyozeka kodwa ababuka ivelo ngivumeleni ngimemezele ngizothi namhlanje izulu alinandaba ukuthi usathana umfonyozela ngaki izulu aligive up ngawe izulu alahla ithemba ngawe ukuthi ukwamfonyozeka izulu kodwa lona liyaqaqa ongifonyozekile ngoba iveli sekhona iveli listen mama kuyenzeka yes bengifuna lokho uyabona njengoba ukuthi hawu ngamagama uzubhlungu ukuthi kodwa lo muntu akasileni wayidabula imali lalela ngikutshela kunabantu abanye banyofozekile abanye usathana uyidabulile impilo yabo sekulahleke ithemba kodwa ngizothi le mali njengoba ngiyidabulile noma ingadabuka as long as ophisi bakhona besekhona isenevelo as long as iphisi isekhona isenevelo lalela noma ingadabuka ibe ngama-pieces amabili uma umuntu uphihla ungakalahleki awu aningizwanga noma lo phihla omunye ungaba lapha nomunye ube lapha yashi hayi kodwa useneveli mawungakalahleka wodwa awungizwa wena awungizwa namhlanje mawungakalahleka omunye bobabili bese available kusho ukuthi isenevelu awisenevelu as long as ophisi bale mali bese khona bobabili isenevelu listen siyabonga mama uJobe siyabonga God's arm yokuthi maniza la eCape Town into enenze neza la eCape Town ukuthi uNkulunkulu ubona ophisa ababili abahlukene ungalenzi iphutha lokuthi kuvalwe lenkonzo wena usale uhlukene mina ngikutshela umuntu ohlakaniphile lalela wena uzophuma nowakho oqhamuka na ku-ATM lo ohlakaniphile uzothi ngicela isellotape angiyifune nama-colors angiyifune ezoletha enye identity angiyifuni ezoletha omunye umbala kodwa ngifuna le engizothi mangihlanganisa la kuhlukane khona inamba sibonakala ngifuna ukuthi mangifaka le transparent enza kubonakala izohlanganisa kube ngathi akuzange kwahlukana athi umpostoli Paul noma ngale ngamazwi umuntu ngamazwi ngokwenyama athi kodwa mayise Kristu uyisidalwa esisha okwaqala kuyadlula kwenziwa kuba kusha awake lithi amen le mali
uma uke wayihlanganisa usebenzisa sellotape. I-sellotape yini na? Is Dr. Jesus. Owafika okubili kwehlukene wahlanganisa wakwenza kwaba kunye. Noma le mali sidabukile, kodwa mangathola i-sellotape ngayihlanganisa, ngaqonda esitolo ngayothenga, wena ungadabukanga, sisazoba nevele efanayo. Ngivumele before ngishumayele lento ngizothi kuwena, you still maintain the value. Abantu sebekunyathela bakubukela phansi, kodwa makafika uChrist empilweni yakho ubuyisela ivele intweni ezingena value, ubuyisela ivele intweni ezilahliweyo, ubuyisela ivele intweni ezirejectiwe, ubuyisela ivele intweni ezirayithwe off, ubuyisela ivelu eyintweni ezibonakala zingasenamsebenzi. Amshayela izandla umoya engcwele. Mina mama wami, cha nangumama weduke, umama wesigqoko esimnyama. Isenevelo ungadidwa ukuhlukana, thola isellotape and proof ekade ngikusho. Isenevelo ungakhathazwa ukuthi kuyadabuka. Isenevelo angithi aningizwanga, usengathenga isenevelo. Layela ngikutshela enye izinto esihluphayo, we are too judgmental. Futhi mina nje ngicika kabi yalo muntu ngoba nakho yena azange ajole. Ayasiliyeke le. Asiliyeke le. Isenevelo ngifuna ukuzothi namhlanje mama wami, baba wami, noma sebekurayithe off kodwa ivalue yakhe isekhona. Mawukavumela yena ehlele phezulu kwempilo yakho, there is still a veil upon your life. Let's come to this main menu and I pray. The dead boy is not mine. Ngikutshelile ngathi uma ungangibambanga kwi-starter ngeke ungibambe kwi-main menu. The dead boy is not mine. Come somebody talk to me. The dead boy is not mine. The dead boy is not mine. The dead life is not mine. The dead man is the dead situation is not mine. Yes. I feel I'm preaching to someone now. The dead boy is not mine. The dead boy is not mine. Asibuye si summarize. Lithi iBhayibheli uSolomoni isikhathi sakhe sokubusa utake over umbuso phezu kwaIsrayeli emva kayise uDavid. Na into engihluphayo ile ethi uSolomoni njengoba eseyinkosi namhlanje akaqualify ukuba inkosi ngoba uzalwa unkosikazi wesine lapha yana kuDavid ogama lakhe linguBerisheba, and nalo Berisheba azalwa uye. Lithi iBhayibheli ngenkathi uIsrael esempini kuyoliwa, lithi iBhayibheli uDavid esele palace, ngelinye ilanga waphuma ehambela nje ebuka umbuso wakhe wabona wesifazane egeza. Lithi iBhayibheli uma yembona wamhalela, wamkhanuka, wamlanda, wangena naye endlini, walala naye. Lithi iBhayibheli wabuza wathi lo wesifazane ungokabani na? Kwathiwa lo wesifazane uma yechazelwa indoda yakhe isempini. Ayake lithi amen bazalwane.
lithi iBhayibheli indoda yakhe yayisempini yolwa ilwela isizwe sayo, kodwa ngesikhathi uDavid eselale nalo wesifazane uBersheba, lithi iBhayibheli lami wayesekhulelwa lenkosikazi kaUri esempini, wathumela imessage enkosini wathi inkosi ngikhulelwe. Lithi iBhayibheli inkosi mayithola imiyalezo yathumela empini yathi akubiza uUri ukuba abuye empini ukuze angene kunkosikazi wakhe. David wenzani na? Ngenzela ukuthi makuvela indaba zokukhulela kaBersheba kube ngathi uUri omkhulelisile. Lithi iBhayibheli lami walanda uUri kwathiwa akachaze ngesimo sempi, mayefika wayichaza impi ukuthi ibambene kanjani. Lithi iBhayibheli lami mayeqeda ukuchaza uDavid wayesethi kuUri, hamba uye ekhaya ungabe usabuyela empini, ungene udle uphuze uthokoze nonkosikazi wakho. Lithi iBhayibheli lendoda yathi angikwazi ukuyongena endlini, angikwazi ukuyophuza impi kaJehova isehlane, angikwazi ukuyoenjoya impi kaSomandla ingakanqobi, angikwazi ukuthokoza impi kaJehova ingakanqobi, angikwazi ukuhlala ngirelaxe impi kaJehova ingakanqobi, angikwazi ukuthula impi kaJehova ingakanqobi. Lithi inkosi yamkhipha, lithi uma ehamba wafika uUri wahlala esangweni wangaya ekhaya, wahlala esangweni lasepalace. Ungakhohlwa inkosi ifuna yongena endlini yayo ukuze alale nomkayo, umkayo bese yakhulela ukuze makuvela lezi indaba kuthiwa uyo omkhulelisile. Ekseni makusa zifika indaba enkosini yokuthi uUri akazange aye endlini yakhe, kuthi inkosi imbize, uUri yini indaba? Ngithe hamba wena wephulumela. Wathi inkosi inhliziyo yami ayikwazi ukuyongena endlini ithokoze ngoba abafowethu basempini, abafowethu basempini. Kuthi inkosi yamnikeza iwayini yamphuzisa utshwala. Lithi wadakwa, lithi noma esedakiwe lashona ilanga wathi ungaye empini buyela endlini yakho. Ngiyayibona le ndoda sikho lapho ihamba endleleni idakiwe, ithi kodwa noma kuthiwa ngiye kodwa yona impi kaJehova isesempini, angikwazi. Yafike yahlala esangweni. Lithi iBhayibheli lami mayihlala esangweni zafika indaba enkosini the following day, kwathiwa le ndoda iyanga endlini yayo, kuthiwa inkosi yambiza yabhala incwadi yabhalela uJowabi empini, yathi uma efika uUri mbeke ezimpondweni zempi ukuze afe. Nangempela mayibuyele emuva wabekwe ezimpondweni zempi, mayefika impi isilwa bamcibishela wafa uUri. Lithi iBhayibheli umayefa uUri wezwa uBersheba ukuthi indoda yakhe ifile. Lithi wamlilela umyeni wakhe ngokuhamba kwakhe. Lithi iBhayibheli uma eseqeda ukulila uDavid wabe semenzela ifavor ngoba uyalazi icala lakhe, wathi angisale sengimthatha ngimenza umunye wamakhosikazi ami. Lithi wamthatha esekhulelwe. Awulalela ngicela uhambe nami uyibambe kahle le mayihamba naye. Lithi wamfaka mayefika uBersheba ebukhosini wazala ingane, kuthiwa le ngane ayizange iphile, yavele yagulela ukufa. Lithi iBhayibheli uDavid wangena ekuzileni wahlala emlotheni ezilela umntwana ogulayo. Lithi kazange waphila waze wafa umntwana. Wavuka uDavid wagqoka wageza wadla, kwamangala ingceku zathi umntwana egula awuzange udle, umntwana egula kodwa mayisefile awusamlileli na. Wathi uDavid noma bengambamba uJehova ubeyomthatha ngisale nesidumbu esinukayo. Ake lithi amen bazalwane. Manje Jehova umbulalela lo mntwana na. Uthi uJehova lo mntwana ukuthi inkinga yakhe uvele kabi. Lithi emva kwalokho uBersheba wayesekhulelwa futhi, mayekhulelwa wakhulela indodana uSolomon. Lithi iBhayibheli uNkulunkulu wamthanda uSolomon. Nakho la ngibambeke khona, uNkulunkulu leyo yokuqala izala abantu ababili kodwa uyithandanga, le yesibili izala the very same parents kodwa yona uyayithanda. Uyazi ukuthi uNkulunkulu uyibuyelani leyo yokuqala? Inkinga kaNkulunkulu ukuthi njalo lengane mabe ibona izobakhumbuza izolo.
asiyeke leyo ngoba ngiyabona ukuthi akuyona yena. Manje uNkulunkulu ukuze avale izolo kwabiza ukuthi athathe lokho kwenzeka izolo bengakafiki la, ngoba khona ezinye izinto uNkulunkulu oyithole ngaphandle ungakakholwa uthi uyafika ekholweni uyibona izinto zakho iphahlazeka. uNkulunkulu ngoba ezinye asitholanga kahle, ezinye asimukelanga kahle, wathi le yona engiyithandayo. Solomon igama lakhe. Manje Solomon mayisekhulile, I'm trying to summarize. Solomon esekhulile, wakhulu Solomon kwafanele ukuthi athathe ubukhosi. uDavide wayethembisile wathi umuntu ozothatha ubukhosi indodana kaBerisheba Solomon. Oh my God. Kwashaya isikhathi la khona enye indodana kaDavide yafuna ukuthatha ubukhosi uyise sekhona. Ayeke le wafuna ukuthatha ubukhosi uyise sekhona. Bamkhumbuza uBerisheba ukuthi amazwi akho washilo Davide wawutheni na. Walandwa uSolomon wagcotshwa in the presence of his father. Mayisedotshiwe uzwakala uSolomon uyathandaza uthi baba ungibeke kuba ngihola lesi sizwe kodwa ngizocela into eyodwa kuwe, ngicela ungiphe ukuhlakanipha. Lithi iBhayibheli uJehova wafika ngephupho kule nsizwa uSolomon wathi ucele kahle, awucelanga into eziningi, wazocela ukuhlakanipha. Wathi ngizokunika uNkulunkulu esemnikile. Lithi iBhayibheli la sikhona ke manje uNkulunkulu esezoziveza ukuhlakanipha akunikeze uSolomon. Lithi iBhayibheli kunabesifazana ababili. Oh, here I come now, here I come now, here I come now, here I come now to the gist of today. Lithi iBhayibheli lami ngesikhathi laba besifazana ababili babefika, indaba yabo ithi sobabili sikhulele kanye sazala abantwana, sobabili sabazala abantwana ngelinye ilanga kwakusebusuku. Lo dadewethu belele maelele, ingane zethu ziyalingana zingontanga. The dead boy is not mine. The devil is a liar. The dead boy is not mine. Uthi lo wesifazane lo dadewethu sithe silele ebusuku, yena waphendukela phezu komntanakhe, walala phezu komntanakhe, umntanakhe wafa. Ukuba besinesikhathi besizothi kuwena ungalali phezu kwezinto zakho zize zife, ungalali phezu kwefuture lakho lize life, ungalali phezu kwephupho lakho lize life, ungalali phezu kwekusasa lakho lize life, ungalali phezu kwezinto zakho zize zife, ngoba abantu abalalayo babulala izinto zabo, abantu abalalayo babulala amaphupho abo, abantu abalalayo babulala ikusasa labo. Lithi iBhayibheli lo olale phezu komntwana wakhe wathi qala wabona ukuthi lokhu kuyaphilelwa kodwa kulele. Lokhu kuyaphilelwa kodwa inkinga ukuthi kulele. Khona kuyakholwa ukuthi nje kulele, khona kuyamthanda uNkulunkulu kodwa kulele, khona kusindisiwe kodwa kulele, khona kuyalihamba isonto kodwa kulele, khona kuyahlabelela kodwa kulele. Ngizothi namhlanje wena oleleyo vuka, ngoba mawulele uSathane uphambanisa izinto zakho, uSathane uyakuphambanisela. Don't allow the devil to swap your things. Lithi iBhayibheli lami ngesikhathi kulelwe la, lona mayiphaphame ekudakweni kwakhe, yo umntanami akasekho, mayethuthi umntwana akasaphefumuli, mayethulunguza ngala kwamakhelwane, hayi lona uyanyakaza. Isela lizi kungokweba, kungokubulala, kungekuphuphisa, kodwa mina ngize ukuba babe nokuphila, babe nakho ukuvana. Wathatha okuphilayo wakubeka kuye, wakubeka esifubeni, okufileyo
wakubeka eingalweni zalolele khona lethu usathana ayibeke eingalweni zakho and lento ayibekile ifile. Listen, I'm closing. Mayevuka lo ophandanisele uthi ayibo mayethu uthi ingane ayiphile, ingane ifile. Na into engiyithanda ngayo uthi ngesikhathi ifile sekufika isikhathi sokuyigeza uthi ngayibamba, uthi ngayibukisisa, uthi ngayibamba, uthi ngayibhekisisa, uthi noma zilingana kodwa mangiyibukisisa lesikima kuyona yami. Awukodwa ngakhuluma nawe kule mzuzu esihlane ngisaleshe. Angakhuluma nawe kule mzuzu esihlane ngisaleshe. Uthi ngayibamba ngayibukisisa. Uthi when I looked closely kule ngane bekwezandleni zami uthi ngabona ukuthi no akuyona yami le noma siyalingana kodwa akuyona yami le. Wayesejikela la kumfowabo ale what baba wenkosazana kunenkinga ekhona. Lengane ngiphetha kuyona yami. Eyami ile kuwe. Cela ngibuyisele ingane yami. Wathi lo awu uzolala ebusuku ubulala ingane bese ukleme yami. Akuyona yakho le eyami le. Lithi iBhayibheli babanga kwaze kwafika ukuthi baye enkosini. Oh, angicela ukuthi senyuke nawe manje siye enkosini. Siyoklema lezi zinto zethu. Babanga bafike enkosini uSolomon eyisipho lokuhlakanipha. Mayifike enkosini uSolomon bazomangalelana. Uthi lo obanjiswa ingane efileyo uthi besilele ebusuku uthi lo